Bingelela abazalwane emakhaya egameni elinamandla igama lenkosi yamakhosi uJesu. Ngibingelela ingceku zikaNkulunkulu, ingcekazi zenkosi, abantu abasha, intombi nezinsizwa. Ngibingelela ogogo nomkhulu nabantwana, ama-teenagers, abakholwayo nabangakholwa, egameni elinamandla igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane leli thuba ubaba uNkulunkulu aphinde wasipha lona ukuba sihlephulelane izwi lakhe. Izwi kaNkulunkulu ke bazalwane liyaphila, lingamandla. Izwi kaNkulunkulu liqinisile. Thank you Jesus. Limile lona lodwa, konke okunye kuyodlula, kuyophela engathi akukaze kwabakhona, kodwa izwi lakhe limile kuze kube phakade. Siyabonga kakhulu. Ngiyathanda abazalwane, uyavuka nje lomhlabelelo enhlizweni yami. Sibandla likaNkulunkulu, singabantu benkosi umhlaba wonke nabangakholwa ukuthi inkosi iyakwazi esikudingayo. Sisesikhathini lapho kakhulu kufanele amehlo ethu siwaphakamisele intabeni ezulwini, la usizo lethu luvela khona kuJehova owenzileyo izulu kanye nomhlaba. Siyayibonga kakhulu inkosi yamakhosi bazalwane. Ngiyathanda ke sibheke izwi kaNkulunkulu, sihlephulelane izwi likababa uNkulunkulu kafishane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibheke nje ukuthi intoni esingayithola izwi kaNkulunkulu encwadini kaMathewu chapter 24. Sibheke nje izwi likababa uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu, ngoba emakhaya ila sekuphenduke khona ukuba sikhonze inkosi. Inkosi yayazi ukuthi sinalo kodwa ithuba lokuyikhonza noma sisemakhaya. Ngiyathanda uqinisa kakhulu abazalwane ukuthi bahlale kakhulu enkosini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyayibonga kakhulu inkosi bazalwane. Asibheke izwi lenkosi encwadini kaMathewu chapter 24. Sibheke uverse number 4 bese sithatha amanye amavesi amanye siwajomba ngenxa yesikhathi nokuthi lide izwi lenkosi. Masibheka la izwi lenkosi sithola umyalezo encwadini kaMathewu chapter 24. Lapha abafundi bakaJesu babebuza inkosi yamakhosi, bebuza ngokubuya kwayo ukuthi lokhu siyobona ngani uma sekuzokwenzeka ukubuya kwakho na. uJesu uyakhuluma nabo. uJesu uyakhuluma nabantwana bakhe ebaxwayisa ngako konke okuzokwenzeka. uJesu siyabaphendula. Lithi izwi kaNkulunkulu, uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Ngiyathanda kakhulu nje sisekuleli izwi lenkosi lapho izwi kaNkulunkulu uJesu etshela abafundi bakhe ethi mabaqaphele. Ngiyathanda abazalwane ukuthi sisensukwini zokugcina la silinde khona umyeni wethu ezosilanda njengomakoti sisemhlabeni egameni likaJesu Kristu. Kakhulukazi insuku eyinjena ezoqinisa kakhulu abazalwane ukuthi abame kakhulu ezwini likaNkulunkulu. Siqine kakhulu bazalwane ezwini likaNkulunkulu nasemkhulekweni. Bese ngidlulisa umyalezo kubona bonke abangazani noJesu ukuthi nanti ithuba, yebo selilincane, ithuba elisesalela umuntu emhlabeni lincane. uNkulunkulu usezowugoqa umhlaba. Fanele sazi ukuthi yonke lento esibona yenzeka emhlabeni iyiwashi lokuthi iyeza inkosi izolanda umakoti wayo. Manje bekudingeka abantu abazovula amehlo kakhulu. Ngiyathanda ukuthi wena ongazani noJesu, nanti ithuba, phenduka unikele impilo yakho kuJesu. Lesikhathi akusona nesokuthi
unikele nje impilo yakho kuJesu uthi ukholelwa ukuthi mangifile ngikholelwa ukuthi khona ngiyongcwatshwa noma ngikholelwa ukuthi khona mase ngifuna unkosikazi ngiyomthola esontweni noma ngikholelwa ukuthi ngibe nezimali lesikhathi akusona sokukholelwa yonke into engenamsebenzi nengathishu nesiza inyama kodwa kakhulu fanele isinqumo sakho sokukholwa kube sokuthi ngifuna Nkosi uma umhlaba ugoqa ngifuna ukubona ingakho kubalulekile ukuthi nobani impilo yakhe ayishintshe ayibhekise enkosini yamakhosi uJesu ayibonge inkosi yamakhosi ngiyathanda kakhulu ke nakulaba abangazani noJesu ukuthi thatha isinqumo unikele impilo yakho kuJesu and uJesu mawuletha impilo yakho kuye akakubuza ukuthi ubuwenzani and akakubuza ukuthi ibuwonelani kodwa uJesu uyakuxolela kukona konke ukona kwakho ngisho ngathiwa wenza bubi buni uJesu uyaxolela balalele emakhaya okubalekile ukuthi wena uze kuye uthi Nkosi ngiyayinikela impilo yami and mawukholwa kholela ukuthi uyibone Inkosi uma imihla yakhe iphela ungakholelwa izinto eziphelayo baningi abantu abakholwayo kodwa mabekholwa bakholelwa izinto ezizophela into zakulelizwe ingaba omunye wakholwa ukuthi mangithola imali and uthi mase ayitholile akasenandaba nokukholwa ngoba useyitholile into akade eyifuna ingaba kubalulekile ukuthi mawukholwa azi ukuthi ukholelwani impilo yakho uyinikele kuJesu uJesu mlaleli baba wami mawami ntombi insizwa nobani olalela ekhaya ubalulekile uJesu empilweni yakho uyagoqa umhlaba lizokhala icilongo and malikhala icilongo ngiyacela unikele impilo yakho kuJesu ukuze makhala icilongo ungasali ungayikobhutshiswa iqiniso noma iqiniso usulizwile uyabuya uJesu uzolanda ibandla ngiyathanda la lithi zikaNkulunkulu uJesu mekhuluma nabafundi bakhe uthi qaphelani ngenye indlela bebebuza ukuthi siyobona ngani uthi qaphelani ningadukiswa umuntu ngenye indlela uma uJesu esezobuya nizobona ngabadukisi abaningi ayibonge inkosi yamakhosi lithi iBhayibheli ningadukiswa umuntu ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukise abaningi ngenye indlela abantu abazodukisa abantu noma abantu abadukisayo uJesu akhulume ngabo abona abantu abale kude kodwa abantu abazosebenzisa igama likaJesu nabo bayibiza ngabazalwane bayibiza ngamaKristu kanti bathunywa isitha kufezekizwe ukuthi bebe nathi bebe phakathi kwethu kodwa bebangesiba bakithi kubalulekile bazalwane ukuthi nobani impilo yakhe uqaphele nikele impilo yakho kuJesu lithi iBhayibheli into eniyobona ngayo kuyofika abadukisi abaningi abayoza ngegama lami futhi bayothi nginguKristu ngenye indlela abantu abazodusa abantu abazobiza abanye onkulunkulu abantu abazodusa abantu indlela abazodusa ngayo eyokuthi baziveze nabe ngathi babantwana bakaNkulunkulu baziveze engathi bamaKristu engathi bayibandla likaNkulunkulu kanti bathunywa isitha ukuze bathumba abakhethiweyo bakababa uNkulunkulu ngiyathanda abazalwane ukuthi siqaphelisisane lithi iBhayibheli niyakuzwa izimpi nabahemhemu ezimpi bhekani ningathuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke kepha kuphela kuyobe kungakafiki le ndaba yezimpi-ke kade yaqala akuyona into yamanje indaba yezimpi emhlabeni kuyayaluza izimpi zigcwele ngapha nangapha emazweni namazwe kugcwele ukulwa and lithi iBhayibheli niyozwa amahemhemu ezimpi ngapha nangapha kodwa lithi iBhayibheli kuyobe kungakafiki ukuphela qaphela ukuthi saqala nini sizwa kuthiwa emazweni ngamazwe kuyaliwa hayi ukuthi into ezayo kodwa yinto esiyenzekile emazweni akukho ukuthula kunamahemhemu afika kithi amahemhemu ezimpi and lithi zikaNkulunkulu kodwa ukuphela lokho kuyobe kungasho ukuthi sekufikile ukuphela kodwa khona into esisondele akabonge uJesu ngiyathanda abazalwane ukuthi silibheke izwi likaNkulunkulu sidlule lapha kuverse 9
siye ku-14 ngenxa yesikhathi egameni likaJesu. Lithi zikaNkulunkulu, lapho-ke bayakunikhaphela osizini banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Ngiyathanda abazalwane ukuba siqinisane njengabantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma uJesu esezobuya niyobona ngokuthi banikhaphele. And lithi iBhayibheli niyozondwa izizwe zonke, izizwe ngezizwe. And mawuqaphela manje kwezinye indawo vele abantwana bakaNkulunkulu bayabulawa, kwamanye amazwe vele abakhonza uJesu bayabulawa, kwezinye indawo mawuzwa abanye bayaboshwa, kwezinye indawo akuvunyelwe nokuthi uphakamise igama likaJesu. And lithi uJesu lezinto ziyobe zisho ukuthi qaphelani, sekhona into ezokwenzeka. Angiphinde uverse 9, bayakunikhaphela osizini banibulale, niyakuzondwa izizwe ngenxa yegama lami. Khona-ke abaningi bayakhubeka bakhaphelane bazondane. Ayibonge inkosi, uma lithi iBhayibheli niyozondwa izizwe ngenxa yegama lami, ngenye indlela bazalwane asiqine kakhulu enkosini, ngoba uthi igama likaJesu kunempi. Ayibonge inkosi, sitha siyalwa nabantu ababiza igama likaJesu, ngoba uthi uJesu la izizwe zonke ziyonizonda, hayi izwe lakho kodwa zonke izizwe. Zithi izizwe zonke zizobe ihlangene ngento eyodwa ukube zizonde nina nibizwa ngegama lami. Kodwa qaphelani kubiza ukuthi ibandla kaNkulunkulu lihlale emkhulekweni, lihlale emthandazweni, ngoba sekuyisikhathi sokuthi kwenzeke konke uJesu akhulume ngako. Glory to God. Lithi khona-ke abaningi bayakunikhaphela, bayakukhubeka bakhaphelane bazondane. Kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, badukisa abaningi, ngenxa yokwanda kokubi kuzophola uthando kwabaningi. Lithi iBhayibheli kuzovela abaprofethi bamanga abaningi. Ayibonge inkosi. And ngiyathanda ukuthi ngikhulume lento kubalaleli nabazalwane besemakhaya. Abazalwane bamanje abathanda ukulalela ukuthi uNkulunkulu uthini. Angazi abantu balesikhathi bathanda ukuprofethwa kunokuthi batshelwe izwi likaNkulunkulu. And kuyingozi uma umuntu othanda ukuhamba kakhulu ngokulalela iprofeti kunokulalela izwi. Lithi iBhayibheli lalelani abaniholayo. And iBhayibheli likhuluma nangabaprofeti, and isiphiwo soprofetha lithi iBhayibheli isona sakhe ibandla sakhe umuntu. Fanele sisithande sizondelele isiphiwo soprofetha, but khona lapho kudingeka ibandla liqaphele livula amehlo, ngoba namhlanje lithi iBhayibheli siseyinsukwini zokugcina la silinde khona ukubuya kwenkosi. And lithi izwi kaNkulunkulu kuzokwanda abaprofeti bamanga. And lithi iBhayibheli abaprofeti bamanga bese befikile kuzoduka abaningi. Ayibonge inkosi, ngoba uNkulunkulu bazana ayikho into ayishoyo eyamanga nenganzeki. And kubiza ukuthi ibandla lihlale emkhulekweni, kubiza ukuthi ibandla liqikelela ukuhlukana nesono, and kubiza ukuthi ibandla liphile impilo engcwele, ngoba ayikho into ezosiza nokuthi ingakathi umpostoli athi hlola nomoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini. Awukwazi nokuhlola abaprofeti bamanga uma kwawena ugcwaliswe ngomoya wamanga. Ayibonge inkosi yamakhosi, kodwa kudingeka abantu abazohlala eJerusalema baze bambathiswe amandla ukuze makungena umprofeti wamanga ibandla lihogele ukuthi yebo izwi lona kodwa umoya kuwona umoya kaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Lithi izwi kaNkulunkulu bazongena abaprofeti bamanga, and abaprofeti amanga. And ngokwenza njalo lithi iBhayibheli kuzoduka abaningi. Ayibonge inkosi. Ngiyanicela abazalwane ake sikholwe izwi. Amen. Sibalalela abaprofeti bakaNkulunkulu abakhona, kodwa singalaleli abaprofeti bakaSathane abazohlitha abantwana bakaNkulunkulu entandweni kaNkulunkulu. Amen. Ngoba abantu bathanda ukutshelwa indaba zabo. Umuntu uthanda ukutshelwa nje namhlanje ukuthi wena uma wakho kwakuMabhengu, wena ugogo wafa ngelanga elithize, wena inamba yakho 032. Lalelani bazalwane,
akusizi ukuthi utshelwe ngenamba kodwa ungatshelwa ngokuthi wena ukipitile phenduka. Akusizi ukuthi utshelwe nge-ID number yakho kodwa ungatshelwa ukuthi njengoba udla utshwala uzolahlwa. Akusizi bazalwane ukuthola iprofeti ey'gitaza inyama kodwa umuntu wangaphakathi ebebulala. Lithi iBhayibheli kuzogcwala abaprofethi bamanga and ngenxa lento kuzoduka abazalwane abaningi. Abonga sifela. Yambonga kakhulu uNkulunkulu. Asiqaphele bazalwane. Ake siyeke indaba okuthanda ukutshelwa indaba. Ake sitshele uNkulunkulu indaba. uNkulunkulu uyakwazi ukutshela indaba yakho. Musu ukuthanda abazali baze bashintshe uma ibandla lingena umprofeti balishiya phansi bayofuna la bezotshelwa khona. Lalelani bazalwane, akukho wrong ukuya la uzotshelwa khona as long kumprofeti kaNkulunkulu lowo. Hayi abaprofeti bamanga uJesu akhulume ngabo. Sisensukwini zokugcina. Abonga sifela. Mina ngisazi isiprofetho esingathi mhlambe umuntu aprofetha athi wena une girlfriend, wena awunayo boyfriend and i-boyfriend yakho yakushiya and ngizothandaza ukuthi ibuye. Inhloboni yomoya kaNkulunkulu ohlanganisa imijolo ehlukene, uhlanganisa ukuthi ngizothandaza kuyi-boyfriend yakho, ngizothandaza kuyi-girlfriend yakho. Inhloboni yespirit leso. uNkulunkulu ede engazwani namanyala kodwa kuthiwa kunomoya kaNkulunkulu ohlanganisa amanyala ahlukene. Never. Iyabuya inkosi yamakhosi. Hlola nomoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini. Uyabuya uJesu. And uJesu mebuya ufuna ibandla elingenambimbi, ufuna ibandla elingenasihla. Soqhubeka sifundise lenkosi egameni likaJesu. Lapho ke ngiyaphinda lapho ke 9 bayunikhaphela osizini banibulale banizonde nizonde izizwe zonke ngenxa yegama lami. Khona abaningi bayakhupheka khaphelane bazondane. Kuyavela abaprofeti bamanga badukisa abaningi ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando kwabaningi. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni yena uyokusindiswa. Makuthiwa la umuntu okhuthazelayo umuntu ozobekezela. Amen. Haye bekezela umoya abangcolile kodwa ozobekezela athi ngizolibamba izwi kaNkulunkulu noma ngilambile, othi ngizoma evangelini noma umsebenzi ngawutholi, othi ngizoma evangelini noma abazane benganginakile ngoba noma awunakiwe abantu mawunakwe inkosi kuphelele ngoba munye wakufela. Glory to God. Lithi izwi kaNkulunkulu isikhathi yonke lento uthi uJesu mesekusondela ukubuya nizobona ngayo yonke lento. Akabongo namandla muhle uJesu bazalwane, lihle futhi ivangeli kodwa kufanele silazi ivangeli elikaNkulunkulu. Ivangeli la lizalwa khona livela ezulwini. Ingakho fanele ukhuluma into yasezulwini la ivangeli lavela khona. Ungakhulumi into zabantu bengenamoya wasezulwini. Glory to God. Uyabuya uJesu. Asiqhubeke. Lithi iBhayibheli okhuthazela kuze besekupheleni uyena lo uyakusindiswa. Akabongo namandla. Siyaqhubeka. Ngithestina verse 14. Leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa ezizweni, ezweni lonke kube ngubufakazi. Kunomahluko la, ngiyathanda sibambe kakhulu la ngoba kunomahluko la okhona. Lithi iBhayibheli leli ivangeli lombuso, leli ivangeli uverse 14, leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke. Ngenye indlela liyoshunyayelwa eSouth Africa yonke. Makhulunywa ngezwe khulunywa ngama-country kodwa khulunywa nge-country. Glory to God. Lithi iBhayibheli liyoshunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andikuba kufike. Ngenye indlela liyoshunyayelwa ezweni lonke. Ngenye indlela izwe nezwe kuzoshunyayelwa ivangeli likaJesu. Ayibonga inkosi, izwe nezwe. Alikho izwe lingamile ngenyawo elithi uJesu inkosi, yize abanye bemnganzima. Glory to God. Lithi kuyoba ubufakazi ezizweni andikuba kufike indodana kaNkulunkulu. Verse 21 siye 29. Sengiyaqeda sesiyathandaza.
lithi iBhayibheli ngokuba lapho kuyakuba khona usizo olukhulu olungakaze lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje nolungasayi kuba khona. Uma lezo zinsuku zingafinyezwanga bekungesindiswe umuntu. Khona into kade ngixoxa nenince kaNkulunkulu izolo ukuthi yebo icilongo selizokhala kodwa khona efasi ingayikhohlwa. Manje icilongo likhale kuzoqala kube nenhlupho zabangcwele, kuzoqala bazale bahlupheke, baboshwe, bashawe, bangavunyelwa ukukhonza uJesu, bangavunyelwa ukwenza imvuselelo, bangavunyelwa ngisho ukuthandaza kamakhelwane. And lesi sikhathi uJesu uyabuya, akuvula amehlo ubone isikhathi sini lesi. Ayibonga inkosi, uvula amehlo akho ubheka ukuthi isikhathi esiphila kusona isikhathi sini. Glory to God. Ngiyathanda ukuphinde uverse 21 ngokuba lapho kuyakuba khona usizo olukhulu olungakaze lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje nolungasayi kuba khona. Lolu usizo okukhulunywa ngalo usizo oluzokwehlela abantu ababiza igama likaJesu. Ayibonga inkosi, abazohlushwa ngenxa kaKristu Jesu. Ayibonga inkosi. Kodwa-ke into emnandi uNkulunkulu uyawahlelela ibandla lakhe. Lithi iBhayibheli kodwa uNkulunkulu kunento enhle ayenzile lezi insuku uyawayifinyeza, ngoba lithi iBhayibheli kuba kayifinyezanga bengeke kuze kusindiswe umuntu ngenxa lolu sizo luzoba khona. Glory to God. Khona umuntu ethi kini bhekani nangu uKristu noma nanguya ningakholwa, ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga baveza isibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeki. Lithi iBhayibheli uyovela oKristu babe baningi. Ngezwe ilanga kwakhona uJesu ovele ngakomandena ngazi ngakephi kwaye kwaphuma emaphepheni. And lento yenzeka endaweni kunaba lithi iBhayibheli kuyovela oKristu abaningi, and labo Kristu bazobe bengahambi bodwa, bazobe behamba nabaprofeti bamanga ukuba badukise. And into efasiqaphele njengabantwana bakaNkulunkulu nanjengabalaleli sisemakhaya, lithi izwi kaNkulunkulu bayadusa abaningi, bayokwenza imangaliso ngenye indlela. Abaprofeti bamanga bazovusa abantu abafile, bazovula amehlo empumputhe. Ngenye indlela uzokhulekela ikhensa iphele kodwa ukhulekela umprofeti wamanga kuyovaleka ilonda esezahluleka odokotela. Ingakho lithi iBhayibheli makungenzeka kuzoduka nabekhethelo lami ngenxa yeyimanga neyimangaliso eyizokwenziwa oKristu bamanga behamba nabaprofeti babo bamanga. Makungenzeka kuyoduka nabekhethelo. Qaphelani bazalwane, asingaba abantu abathathwa yimanga, asiba abantu abathathwa inkosi sifihle, ngoba sisesikhathini seyimanga zamanga, ngoba sisesikhathini seyibonakaliso zamanga. uSathane ukhipha iso lokuthi abantu abaprofeti bamanga noKristu bamanga babona imfihlo yakho ungabatshelanga, bakutshele yonke into, bakutshele ukuthi wazalwa nini kanti bathunywa isitha ukuze baduse nabakhethiweyo. Qaphelani makholwa, qaphelani bazalwane, uyabuya uJesu. Yonke lento engikhuluma ngayo isezwini. Elithi iBhayibheli uma nifuna ukwazi ukuthi niyobona ngani ukuthi ukubuya kwenkosi sekuseduze, niyobona ngalezi zinto eyilotshwela. Ofundayo makaqaphele, uyabuya uJesu. And mabuya ulanda ibandla, uJesu ulanda umakoti ongenambimbi nongenasihla. Qaphelani kungakhona umuntu oduswayo. Lithi iBhayibheli ngoba bayoza ngegama lami bathi nguKristu kanye nabaprofeti bamanga bayokwenza imangaliso, bayokwenza ibonakaliso engakaze ibona nengakaze zenziwe wena ukhona usindisiwe. Kodwa laba bamanga bazozenza, and abantu bayoshiya wena babalekele baprofeti bamanga ngenxa yeyimanga abayibonayo, kanti bangabaprofeti bamanga noKristu bamanga ukuze kuduswe wena. Qaphela ungaduswa, iyabuya inkosi. Sesothandaza lithi iBhayibheli makhona umuntu othi kini nangu noma nanguya nize ningaphumi. Bhekani sengimtshelile ngaphambili. Verse 26. Ngakho-ke uma bethi
bhekani usehlane ningaphumi, noma bethi bhekani usendlini ningaphumi, ningakholwa, ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale, noma ngathi useBaphuthatswana ningaphumi, noma ngathi useGauteng ningaphumi, noma ngathi useKZN ningaphumi. Lithi iBhayibheli ngoba baphumile ukudusa abakhethiweyo abayibiza ngoKristu nabaprofethi bamanga. Lithi iBhayibheli angiphinde uverse 27, ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga, kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Uma uJesu engafika manje, are you ready ukuthi uhlithwe na? Ayibonge Nkosi yamakhosi. Lithi iBhayibheli njengonyazi luphuma empumalanga libheka entshonalanga, kuyoba njalo ukubuya kaJesu, indodana yomuntu izolanda umakoti wayo. Glory to God. Lithi ivesi kaNkulunkulu, noma bangathi usentshonalanga noma kephi nize ningaphumi, noma ngathi ukephi nakephi hlalani ningaphumi, futhi ningayikholwa leyo nto. uJesu akekho entshonalanga, uJesu akekho empumalanga, uJesu usezulwini. Lithi iBhayibheli uyokuza ngamafu, mhla ebuya wonke amehlo ayombona. Glory to God. Kodwa la emhlabeni unathi ngomoya la usishile nomduduzo umoya ingcwele, asingakholwa yiyo yonke into, siyolahla sesilazi iqiniso. Munye fanele sikholwe uyena, uBaba uNkulunkulu nendodana yakhe, umoya ingcwele, ubuthathu bukaNkulunkulu eyedwa buphelele kofuluka ezulwini. Glory to God. Sengiyaqeda. Ngokuba njengonyazi liphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga, kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Noma phi lapho kukhona isidumbu, kulapho amanqe ebuthana khona. Kepha masinyane emva kosizo ezoyinsuku, ilanga sibambe la. Lithi iBhayibheli ilanga liyakufiphazwa, nenyanga ayikukhanya, nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini. Mengase ngithi iphumele eminyanga ebusuku uqalaze phezulu, ubone lento wayibona 15 years ago, usayibona yini? Isekhona nincanca yezinkanyezi phezulu, eyiningi sezawa iyezi Nkosi. Lithi iBhayibheli nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini, namandla ezulu azanyazanyiswe. Khona kuyabonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhala izizwe zonke. Kuyokhala nalaba abakholwe oJesu bamanga, sebebona uJesu wangempela. Glory to God. Zibona indodana yomuntu ize emafwini ezulu, inamandla nenkazimulo enkulu, iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqa abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Fundani. Glory to God. Lithi izikaNkulunkulu masinyane emva kwako konke kuyobonakala indodana yomuntu iza ngamafu, ibheke phansi emhlabeni. Lithi iBhayibheli bese yayithumela ingelosi, bese ibetha icilongo, bese bekhuphulwa bonke abangcwele. Hayi akade bekholwa, kodwa bebekholwa futhi bengcwele, ngoba kuyingozi ukukholwa kodwa ungekho ngcwele. Uma ingelosi sesiba emkhathini, inkosi yotshela ingelosi ukuthi ayibethe icilongo, meke zalibetha ziyobe ibethela laba ababalekela uNkulunkulu bakulelizwe, abangalidalanga izulu lomhlaba, abangakhonzanga iThixo, abangakhonzanga abantu, abangakhonzanga inhlamvu yelanga, kodwa abakhonza owadala izulu lomhlaba nako konke, abangalandelanga oKristu bamanga, kodwa balandela uKristu owavuka ethuneni, abangalandelanga omoya bamanga, kodwa balandela umoya ingcwele. Glory to God. Lithi iBhayibheli ziyobetha icilongo, bese bekhuphuka bonke abangcwele, bonke akade beshaya indiva izwi kaNkulunkulu, bayosala bese besindiswa ngegazi labo, noma bathatha uphawu lukamphika uKristu emabunzini abo. Ayinibusise inkosi, uyabuya uJesu. Phendukani, umbuso wezulu ususondele. Yanithanda bazalwane, ibandla kaNkulunkulu, hlalani bazalwane emthandazweni, sikhulekelane. Asike ukuthi nobani uyamdinga omunye,
uyangidinga ngiyakudinga, nalowa uyakudinga, nalowa umbona ngathi akalutho, kodwa umuntu uyamdinga omunye, siyadingana njengabantwana bakaNkulunkulu. Asikhathalelane, awukhathalela omunye ngoba iyabuya inkosi. Umfuna ukwazi ukuthi siyobona ngani uma inkosi ibuye, uyobona ngaloko inkosi esikhulumile. Awubhekeke manje ukuthi yini oyibonayo esiyenzekile, yini oyibonayo eyenzakalayo, yini oyibonayo engakenzeki. Impendulo uzoyithola, iyabuya inkosi. Umuntu Jesu, nginikela impilo yami kuwe, phenduka lingakashoni ilanga, uphakamisa isandla la ukhona, ngithandaze nawe. Iyabuya inkosi yamakhosi. Lesikhathi esokuthi nobani abuyele kuNkulunkulu, buyela kumenzi wakho, buyela kuye. Lithi iBhayibheli mawubuyela kimi awuyakutengantenga Israyeli. Buyisela impilo yakhe enkosini, kuyokusizani ukuzuza izwe lonke, kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho, ulahlekelwe izulu. Kusizani ukuthi ube nemali eningi kodwa ungabi neNkulunkulu. Sizani ube nezimoto eziningi kodwa ulahlekelwe izulu. Sizani ube nodumo waziwe yonke iSouth Africa kodwa ezulwini awaziwa nayingelosi eyodwa ngenxa yempilo oyiphilayo. Phendukani, umbuso wezulu ususondele. Wena othi Jesu ngiyaphenduka, phamisa isandla sakho ekhaya la ukhona, ngithandaze nawe. Baba wethu ongcwele, Baba nabo abantwana bakho bayaphenduka Nkosi, banikela impilo yabo kuwe uNkulunkulu wami onamandla. Baba wakhuluma no-Isaya wathi akamemezele, wathi wozani sithethe indaba, wathi noma izono zenu zibovu, wathi noma ifana negazi, uthi Baba ziyohlanzwa uNkulunkulu wami zibe mhlophe. uNkulunkulu wami ongcwele njengoboya bezimvu, wathi zibe mhlophe njengeqhwa. Uthe kodwa Baba uma umuntu ale ukuphenduka uyodliwa inkemba. Baba wethu ongcwele, bayaphenduka baphendukela kuwe, bangcolise ngezwi lakho, bangcolise ngegazi lakho uNkulunkulu wami ongcwele, ngoba lithi izwi lakho ongengcwele ngeke ayibone inkosi. Siyabonga Baba leli thubo siphe lona, busisa abalaleli, qinisa ibandla Baba emhlabeni wonke, nalizwe lakithi Baba nayi Afrika yonke. Ngiyathandaza, sikhulekela Baba abaholi, sikhulekela iphathimandla, sikhulekela upresidenti be-Afrika yonke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu omuhle, ukuba uvele uNkulunkulu. Baba uqhubeka utshale wisdom, Baba wethu ongcwele, kuba bahole njengokuthanda kwakho Baba egameni likaJesu. Baba ubavikele kuyo yonke inhlelo kaSathane, unqabe ney'mpilo zabo Baba egameni likaJesu. Nabo abagulayo Baba wethu ongcwele, ngimemezela ukuphila phezu kwabantwana bakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Wena coronavirus, ngiyakubhubhisa moya ongcolile, ngiyawehlisela kwalatsha ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, uthe siyonquma indaba bese siyayenzelwa. Wathi Baba nkosikhali esilolelwe thina siyophumelela. Baba wethu ongcwele, wathi usipha amandla phezu komoya bonke abangcolile. Baba egameni likaJesu, hawukela Baba izwe lakithi. Baba egameni likaJesu, hawukela Baba umhlaba wonke. Baba egameni likaJesu, vikela ibandla Nkosi ngegama likaJesu. Siyabonga Moya Ongcwele, sikunikeza udumo in Jesus almighty name. Thank you Lord. Amen.